everyone, welcome back to Sunny Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them as soapy stories, and today talking about umkhokha guys. Kubuhlungu bakithi ukuthi ke umkhokha is coming to an end by the end of this month of February. Ngomarch sizobe singinawo ke umkhokha, sizobakhumbula ke kakhulu. I don't want to lie. We're enjoying nje guys ukubuka ke uMamZobe benza into zabo khona lapha na ke emidlalweni ke umkhokha. Well guys, njengoba simzwile kuMamZobe ke ethandaza ke izolo esho ke encinga ke i-ex yakhe uMthembu ukuthi ke engazi ukuthi ngenza udifi ukuthi mase phuma esibhedlela kube ukuthi uselibele yonke lento uMamZobe ke noma ke uGabisile kade ke emtshela yona. Akhohlwe nje khona konke, wamcela uMthembu ukuthi yena usamxolela ucana naye amxolela indaba zakhe ezingaphumeli ngaphandle ngoba usabela impilo kaGabisile. uGabisile useyingane, yabona nje kwakuningi izinto eyisho, kwavele kwakuyisithombe ke kuyisayini ukuthi hayi cha engathi uxolo lakhe ke alimukeleki. uGabisile guys usifucema ngabe emtshela indaba ukuthi ifela ahambe akhuluma iqiniso aveze imfihlo. Bengasikhona ukuthi ngona befuna ukuthi ayotshela ubaba wakhe kuphela, but befuna ukuthi leli qiniso leli ligcine lifikile kwaMthembu balazi. I know ke ukuthi uSiphamandla ke uyalazi leli qiniso ngoba uMamZobe wamtshela ngesikhathi uBabhadiswa wamtshela ukuthi angayi ke emanzini, but uSiphamandla akatshela ngamuntu emndenini wakhe ukuthi kwenzekani ke ngobaba wakhe. So ke into ke yokushona kaMthembu ke it hunting uMamZobe. Bathi ke into ezokwenzeka ke ukuthi uGabisile uzohluleka ke ukugcina ke lemfihlo le. So angazi uma uzotshela uSifociya noma uzohamba otshela bakaMthembu ukuthi uMamZobe wamnika ibhodlela lomuthi wathi akahambe ke ayothela uMthembu, noma ke uzokwenza ke kanjani, but lona iqiniso lizophuma futhi uzophuma ke ngoGabisile. Then uMamZobe guys impilo yakhe ke kuzocaca ukuthi cha akasenalo ke ikusasa ke uMamZobe ke la emndenini njengoba noDifa naye iphoxekile ngaye. Bathi ke uMamZobe ke nge-20 will see what's going to happen to her in a dream and begins preparing herself. uGabisile will struggle to let her mother go like this, while Manzimande insists that the punishment goes ahead. So umuntu ngampela ufuna ukuthi uMamZobe ke apunishwe uManzimande akezomshini uthi nje kufanele ukuthi ke ajeze ngokubulala ke umnyeni wakhe. Yeah guys, yo kusazoba nzima ngampela ukuthi but if ngikhumbula kahle ngazi ukuthi kuleya episode yokuqala not episode isizini yokuqala kuma le eyadlala kwasekuthiwa umkhokha usuphelile waphinde wabuya. Ngicabanga ukuthi uMamZobe washona nakhona. Maybe they will kill her character, but anything is possible, anything can happen guys, because ke sesila esiphethweni asazi noma ke umkhokha uphinde ubuye yini noma ngekusabuya. But nje we really enjoyed umsebenzi wabo kakhulu, the actors, like the production, the storyline. I'm nowhere happy thina guys bethobe kwenzeka bekufaya baqhubeke ngampela sibabone ukuthi ke kwenzekalani ke phakathi ke kwabo. Enye into ezokwenzeka kusibahle guys, cha uzolotsholwa ke alotshole ke isoka lakhe lesanda kulithola ke la kaManzimande. So yeah guys, man, that was going to happen, but uMamZobe hayi kuyabheda guys, kuyabheda for uMamZobe. Izinto ngezimhambele neze nje kahle qiniso uzophumela obala umndeni wakaMthembu ufuna ukumphanisha, but asazi noma ke uyophanisheka yini. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your